Sometimes angafuna ushintsha i-territory kodwa buye i-territory wehlisa imvula bese kuphuma izinto bese kuvela izinto le mvula izokwenza abanye baproductwe njengoba siqala lo nyaka le mvula izokwenza abanye bathole imisebenzi njengoba siqala lo nyaka le mvula izokwenza abanye bathole abantwana uma abantwana bengabatholi le mvula izokwenza abanye baqala amabhizinisi kulo nyaka le mvula izokwenza ikhaya lakho kubuye inkazimulo phezu kwalo ikhaya eliphelelekile kodwa kubeka isinekele inkazimulo kaJehova le mvula izokwenza abanye bashumayele le mvula izokwenza abanye baprofete le mvula izokwenza abanye babe ama-worshiper le mvula izokwenza abanye babe ngama-intercessor le mvula izokwenza abanye bagcwaliswe ngamandla sekhaya ezulwini.